Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibanda okubingelelayo, Dlalifa ezulu, ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Akekho ofana naye, akekho futhi onjengaye. Hey, siyambonga uNkulunkulu wethu ngalezi iy'nkonzo, siyambonga. Ngiyayibona inkemba. Inkemba ibukhali kunenkemba eyisikanhlangothi zombili. Ihlaba yahlukanise umoya nomphefumulo, ihlaba yahlukanise amathambo nomkantsha, ihlaba yahlukanise ize yahlulela imicabango nezizindlo. Yakhumbula ukuthi ngitheni izolo sengivalelisa? Ngithe baphuma abafundisi. Yazi ukuthi bavele baphuma ngempela. Bavele baphuma ngempela. Hawe bakithi, engabe soyilandulela sithini? Hhayi, kulungile, akunalutho. Baningi babiziwe, kodwa bayingcosana abakhethiwe. Ngiyabonga mfundisi wena osasele. Asibambisane emsebenzini kaNkulunkulu. Ngiyabonga nje ukuthi usasele, usekhona, kodwa baphumile abanye. Hhayi, baphumile, ngishilo futhi ngathi baphuma befundisi. Ngoba ithande ukushuba, yashubela bona ngasekugcineni. Kulungile-ke, akulutho. Engikwaziyo ukuthi ngiyasetshenziswa. Hhayi, ngiyasetshenziswa. Kuyashisa ekhaya lezwi. Uma ungazi ukuthi ufunani, ngeke uhlale. Hhayi, kuyashisa ekhaya lezwi. Uma ungazi nje into oyifunayo, ungazazi noma uya ezulwini noma uya esihogweni, ungenandaba nokuya noma yikuphi, hhayi, ngeke uhlale la. Siyambonga-ke uNkulunkulu osipha ivangeli eliphilayo. Siyambonga uNkulunkulu osipha ivangeli elishisayo. Hhayi, liyashisa lona. Ngeke nami ngikukhohlise. Kodwa siyambonga uNkulunkulu wethu. Siyambonga uNkulunkulu wethu. Ngiyacela-ke ukuthi sivule izwi lenkosi esizolithola ezwini lakhe kukaJohn chapter 17, sifunda uvesi 1 novesi 2. Masiguqe sikhuleke, sicela umoya ongcwele abe phakathi kwethu. Baba, egameni lomfelo wethu uJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyabonga ukulondwa nokugcinwa ngesakhe isandla. Ngiyacela kube phakathi kwethu kule nkonzo, ukhulume uzambule. Siyakhuleka ngegama elinamandla lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele, siyamdumisa. Ngisekhona-ke studio 3. Ngisekhona studio 3. Bazalwane, asifundeke ngokaJohn chapter 17 uvesi 1 uvesi 2. Umkhuleko wenkosi yethu uJesu ezikhulekela yena nabafundi bakhe nabo bonke abakholwayo. Kufundeka kanje: uJesu wakhuluma lokho wayesephakamisela amehlo akhe ezulwini wathi, Baba, isikhathi sesifikile. Sifikile, khazimulisa indodana yakho ukuze indodana ikukhazimulise wena. Njengalokhu uyiphile amandla phezu kwenyama yonke ukuba bonke oyiphe bona baphe ukuphila okuphakade. Sidineke izolo sikhuluma silaphaya ku-chapter 12 kuyo le ncwadi kaJohn, sibheka uvesi 25. Kodwa ngizofisa futhi ukubuyela kuvesi 23 ngoba kakhulu besikhuluma ngesikhathi esesifikile. Verse 23, uJesu waphendula wathi kubo, sesifikile isikhathi sokuba ikhazimuliswe indodana yomuntu. Verse 24, ngiqinisile ngithi kini, uma inhlamvu kakolweni iwele emhlabathini ingafi, ihlala yodwa, kepha uma ifa ithela izithelo eziningi. Verse number 25, lowo othanda ukuphila kwakhe ulahlekelwa yikho, nozonda ukuphila kwakhe kuleli izwe uyakukulondela ukuphila okuphakade. Ozonda ukuphila kwakhe ukulondela ukuphila okuphakade. Wena okwakho ukulondeleni ukuphila? Ukulondeleni ukuphila? Ngoba phela kufanele ukuzonde, kufanele ungakuthandi ukuphila. Ngithi-ke mina okwakho ukubekele bani ukuphila? Ukulondeleni ukuphila? Ngoba bekufanele ungakulondi ukuphila kwakho, kodwa ukudele ngenxa yenkosi yethu uJesu Kristu. Ngoba kufanele sikudele. Uma singakudeli ukuphila, sisenkingeni.
sisenkingeni. uNkulunkulu wethu ufuna sikudele ukuphila. Masiqhubeka novesi 26 lithi, uma umuntu engikhonza akangilandele, nalapha ngikhona mina soba khona nesikhonzi sami. Uma umuntu engikhonza, ubaba uyakumazisa loyo. Uma umuntu engikhonza makangilandele. Uyamlandela yena uNkulunkulu wethu. Siqeda ukukhuluma ngokudela ukuphila. Uyazi ukuthi uSathane uyanqotshwa ngokungakuthandi ukuphila. uSathane uyanqotshwa uma ukuphila kwakho ungakuthandi. Khona abakuthanda ukuphila kwabo baze bathande inyama yabo. Uhlala i-hour lonke esibukweni, ezidomota, ezilungisa, efaka leya nto okuthiwa yinama-eyebrow, elungisa lapha nalapha, efaka upende ebusweni bakhe. Uthanda ukuphila kwakhe. Ekhaya ezulwini abangeni abantu abazithandayo. Ekhaya ezulwini abangeni abantu abangakudeli ukuphila kwabo. Ngobuka izwi lenkosi Isambulo chapter 11, sibheka kuvesi chapter 12, ngiyaxolisa, uvesi 11. Nabo uqobo lwabo bamnqoba ngegazi lewundlu nangezwi lobufakazi babo, futhi abakuthandanga ukuphila kwabo kwaze kwaba sekufeni. uSathane unqotshwa ngezinto ezintathu. Number 1, unqotshwa ngokufakaza. Ngezwi lobufakazi uyanqotshwa uSathane. Wagcina nini ukufakaza? Uyanqotshwa uSathane ngezwi lokufakaza. Anqotshwe uSathane ngegazi lewundlu. Kanjani ngegazi lewundlu? Ngokuthi uzihlanze phela egazini lewundlu. Abantu abazihlambululayo kulula ukuthi bamnqobe uSathane kunabantu abangazihlambululi. Sinikiwe-ke thina indlela elula yokuthi ubhukhe, thola usuku bese ubhala phansi. Ubufakazi sibuzwa almost every day, la umuntu ethi nganele ngabhala ngakhululeka, nganele ngabhala ngezwa ukuthula, nganele ngabhala wathuleka umthwalo. So ngamanye amagama iyashesha le ndlela. Thola idate bese uyaqala uyabhala, uyathula umthwalo kuwena. Igazi likaJesu liyasebenza. Useyanqotshwa uSathane, unqotshwa ngegazi lewundlu. Uthi-ke uvesi 11 weSambulo chapter 12, nabo uqobo lwabo bamnqoba ngegazi lewundlu nangezwi lobufakazi babo, futhi abakuthandanga ukuphila kwabo kwaze kwaba sekufeni. Zintathu iy'ndlela uSathane anqotshwa ngazo. Yikho-ke uJesu kuvesi 26 kaJohane 12 ethi, uma umuntu engithanda, uxolo, uma umuntu engikhonza akangilandele, nalapho ngikhona mina soba khona nesikhonzi sami. Uma umuntu engikhonza, ubaba uyakumazisa loyo. Uyamkhonza yini? Uyakudela yini ukuphila kwakho? Ngoba kufuneka ukudela ukuphila kwakho. Uthabathe isiphambano sakho, mntaka baba, uyilandele inkosi. Ngibheka uLuke chapter 9, ngoba ila engikholwa ukuthi sizoyithola khona le ndaba yokuzidela. uLuka chapter 9 uvesi 23, uJesu wathi kubo bonke, uma umuntu ethanda ukuza emva kwami, makazidele, athabathe isiphambano sakhe imihla ngemihla angilandele. Thabatha ijoka lakho, thabatha umsebenzi uNkulunkulu akunikeze wona every day, umlandele. Akusikhona ukuthabatha ijoka lo msebenzi engikwenzayo. Akusikhona ukuthabatha ijoka lokho. Wena wenzani oyenzela uNkulunkulu? Yini oyenzayo? Mhlawumbe awunikwa ngokushumayela, kodwa yini oyenzayo uyenzela uNkulunkulu? Hayi, ngiyabuza mina. Abanye banika ukushumayela, abanye banika ukucula, abanye banika ukukhuleka, abanye banikwe inkonzo ejulile. uNkulunkulu banikezile izinto ukuthi bazithathe bazidlulise bazinikeze abanye. Khona abenza inkonzo yokuxhasa umsebenzi kaNkulunkulu. Ngaphandle kwabo umsebenzi kaNkulunkulu awukwazi ukunyakaza. Unikeziwe unjengepayipi lamanzi. Ngikhulume kaningi lokho, kanti uma unamaklabishi uwalimile, amanzi ekude, uthenga ipayipi. Amanzi uwanika ipayipi
then iphayiphi izolithatha amanzi wasephi engadini yakho. Hhayi ngoba uqonda ukunika ipayipi, uqonda ukuthi uyochelela engadini, but kufuneka adlule epayipini. Khona abantu abazongena ezulwini ngoba uNkulunkulu ubanikezile isiliva negolide ukuba bona baxhase umsebenzi kaNkulunkulu. Inkonzo ejulile leyo, inkonzo engingazi ngayifanisa nani. Babusisiwe abantu abakusebenzisayo abakunikeziwe, yiphambano zabo nabo. Malithi izwi lenkosi, uma umuntu ethanda ukuza emva kwami, makazidele athabathe isiphambano sakhe imihla ngemihla angilandele. Uma umuntu ethanda ukuza emva kaJesu. Ngakho-ke le nkonzo isho kona lokho, ukuthanda ukuza emva kaJesu, ukwenza izinto wenzela umsebenzi kaNkulunkulu. Thabatha isiphambano sakho, akekho omunye. Kunegazi labantu elizobuzwa kuwena, kuthiwe obani nobani ngangifuna kufinyelelwe kuba kufinyelelwanga kubo, ngoba wena ngakunikeza okokuthi unikele bafinyelela bafinyelelanga. Uthi uJesu ngokuba yilona loyo othanda ukusindisa ukuphila kwakhe wolahlekelwa yikho, kepha olahlekelwa ngokuphila kwakhe ngenxa yami uyakukusindisa. Lahlekelwa ubumnandi ngenxa kaJesu, lahlekelwa izinto ngenxa kaJesu. Ngaleyo ndlela wenzani? Uyakusindisa ukuphila kwakho. Sibuyele ezweni lethu kukaJohn chapter 12 verse 25 and 26. Lowo othanda ukuphila kwakhe ulahlekelwa yikho, nozonda ukuphila kwakhe kulelizwe uyakukulondela ukuphila okuphakade. Uma ukuzonda ukuphila kwakho kulelizwe, athi uPawule, ngiyawutuba umzimba wami kuba ngase ngishumayeza abanye ngilahlelwe ngaphandle. Ukuzonda ukuphila lokho. Zithi zibekiwe izinto ungazisebenzisi ngoba wena uzonda ukuphila kwakho ngenxa kaJesu. Verse 26, uma umuntu engikhonza akangilandele. Uyamkhonza? Mlandele. Lapho eyakhona umlandele. Ngakhumbula icule elidala elithi ngizomlandela, ngomlandela uJesu, ngomlandela yonke indawo, zomlandela uJesu lapho eyakhona, ngomlandela. Ufuna ukulandelwa. Usho njalo la kuverse 26, uma umuntu engikhonza akangilandele, nalapho ngikhona mina soba khona isikhonzi sami. Wena la ukhona uJesu? Ukhona la kunoJesu khona? Noma wena ukhona kanye noJesu la ukhona? Yebo, kakhulu wayiqonda ukuthi uzobuya silande lapho ekhona ezulwini ufuna sibe khona. Kodwa sizoqala ezulwini sibe naye kade singenaye emhlabeni. Kufanele ube kanye naye kuwo lo mhlaba, umlandele. Usethi-ke uma umuntu engikhonza, ubaba uyakumazisa lo. Uyathanda uNkulunkulu akwazise, uyathanda uNkulunkulu akuncome, uyathanda uNkulunkulu akubonge. Mlandele uJesu, mkhonze, uzombona uNkulunkulu ekugilela imanga. Ngakho-ke bangcwele, ake simlandeleni uJesu, masimkhonze ngenhliziyo zethu ezipheleleyo, sihambe ngobungcwele. Ungayenzi into emphatha kabi, ungamdabukisi umoya ongcwele, kodwa hamba ngobungcwele. Hhayi-ke ngiyabonga kakhulu, sengiyaphetha, inkonzo yethu iyaphetha namhlanje ngoba sesiyaphuma, sesiyahamba. Ngokugcinwa inkosi kusasa sihlangane eNtabankulu. Asihlanganeni khona-ke bantu base-Eastern Cape namaphethelo, bantu baseNtabankulu namaphethelo, asihlangane ehholo elilaphaya eNtabankulu. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Ngigcine ngisho izolo, ngathi sikucelayo nje imikhuleko, namanje sicela imikhuleko, sisathatha lolu hambo. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Masiguqeni sithandaze, sibonge inkonzo yethu. uJesu Kristu uyinkosi.
Baba, egameni lomfelo wethu uJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga ngakho konke osenzele khona. Siyabonga ngale nkonzo, siyakudumisa, siyacela Nkosi uqhubeke ukwenza umsebenzi ngendlela Nkosi ofisa ngayo. Ngisebenzise Nkosi, ngenze ibumba esandleni sakho. Nkosi, njengembongolo oyigibele, mayikuthathe kusela ufuna ukuba khona. Yazi Nkosi ukuthi usezulwini, kuney'khathi ocabangayo ukuthi ukube ngisemhlabeni ngabe ngenza lokhu nalokhu, ngoba laba bantu bami engibabekile emhlabeni engibabizile bangiphoxa. Ngiyacela Nkosi, ngisebenzise lapho ufuna ukuya khona, yiyo le mbongolo igibele. Ngiyazinikela kuwena, ngiyavuma ngithi Nkosi, ngenza ibumba esandleni sakho. Ngiyacela kubusise ilona loyo ilalela inkonzo. Mbusise Nkosi, mbusise Nkulunkulu onomusa, sibusiso sezidlulele emndenini wakhe, ukuba Nkosi bonke basindiswe, bafinyelele ekulazini iqiniso. UJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Baba uNsibande uyavalelisa. Uthi uJesu Kristu inkosi. Siyabonga.